Together, growing in faith, changing communities. Ngiyakubingelela Kristo, Mfundisi wami. Ngibingelela Kristo, thokozo yami. Ngiyakubingelela Kristo, sithandwa sami. Ngiyakubingelela Kristo, malusi omuhle. Ngiyakubingelela Kristo, Nqaba yethu. Ngiyakubingelela Kristo, ndlela nokuphila kwethu. Ngiyakubingelela Kristo, sibonelo sokubonela izilungo. Ngiyakubingelela Kristo, mthandi woxolo. Ngiyakubingelela Kristo, yise wabaphofu. Ngiyakubingelela Kristo, mfowethu, Nkulunkulu wami. Ikhasi lama-204, page 204, eculweni elikhulu. Ukudumisa isakramente elingcwele laseLathini. Lokhu kungumzimba wami, alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Msindisi noNkulunkulu wethu, ngaleli sakramente wasipha isimangaliso esingathazeki nesingaqondakali. Singaphinda nje kuphela amazwi akho asitshela ukuthi lesi sinkwa esibonwa amehlo ethu singumzimba wakho owanikelela thina. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Isakramente elingcwele kakhulu laseLathini. Nginani zonke izinsuku. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Isakramente elingcwele kakhulu laseLathini. Nkosi Jesu Kristu, phambi kokunyukela kwakho ezulwini, wathembisa abapostoli bakho wathi, ngizohlala nani kuze kube sekupheleni komhlaba. Wawaqinisa lawa mazwi akho ngendlela emangalisayo, ngoba awuhlali nje nathi ngokuba khona kwakho njengoNkulunkulu okhona ezindaweni zonke. Wazilungisela impela intokozo phakathi kwethu lapha esontweni lethu. Siyabonga Nkosi, wena okhona phakathi kwethu ngaleli sakramente lothando. Lapha ikhona ngempela indlu kaNkulunkulu nesango lezulu, ngoba wena Nkosi ukhona elathini ngobuNkulunkulu bakho nobuntu bakho obufihlekile esimeni sesinkwa. Ungumfowethu, ungumngane wethu. Siyabonga mfowethu, siyakuthanda mngani wethu, siyakutusa Nkosi yethu. Alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Isakramente elingcwele kakhulu laseLathini. Isinkwa sasezulwini, alidunyiswe lituswe libongwe njalo. Isakramente elingcwele kakhulu laseLathini. Nkosi Jesu Kristu, awusiphanga ngaleli sakramente indlela yokuba khona kwakho lapha emhlabeni kuphela. Awusiphanga nje isikhumbuziso semisebenzi yakho emikhulu. Wafuna ukuba ukudla kwethu kwale mpilo emangalisayo esayithola ekubhabhadisweni kwethu. Nkosi, wena isinkwa esiphilayo esehla sivela ezulwini. Nkosi, wena uqobo washo ukuthi isinkwa engikunika sona ngumzimba wami negazi lami. Nkosi, imfihlakalo inkulu, ubani ongayiqonda na? Sikholwa kuwe ngoba wena kuphela namandla akanazo. Nkosi, wasiyala wathi uma umuntu engadla lesi sinkwa engaphuzi lesi sitsha akanaso isabelo kimi. Nkosi, ake ungivumele ukuba ngihlale njalo othandweni lwakho, ukuba ngibe namandla okwamukela wena njalo uma ngiya ezweni. Nhliziyo yoMsindisi wethu ingcwele kakhulu, wena okhona esakramenteni eliyingcwele, ohlangene nezwi laphakade, wena owenamisa ubuthathu obucwebileyo, siyakhuleka kuwe, siyazinikela kuwe, konke esinakho sikwahlukanisela ukudumisa nokubonga. Nhliziyo kaNkulunkulu, yenza ukuba sikuthande kunakho konke, singaze sahlukaniswa nawe kuleli nakwelizayo. Awube. Ukuthokoza kwethu ekuhluphekeni nothando lwethu ekuhambeni, ube yinqaba yethu ekufeni nokujabula kwethu kuze kube phakade. Nhliziyo kaJesu, wena onesihawu esikhulukazi futhi ofisa kakhulu ukuba usinde imiphefumulo, ake uvuthele umlilo wothando lwakho ezinhliziyweni zethu ezomileyo ezibandayo, ukuze siphenduke singafi sinezono. Ake usiphe inhliziyo edabukileyo ezisolayo. Sizwe siyakucenga. Udumo lweYise leNdodana noMoya oNgcwele. Njengoba kwakunjalo kusenjalo namanje, kuyakuba njalo sonke isikhathi naphakade. Asikhuleke. Ee Jesu, Ndodana kaNkulunkulu, njengoba inhliziyo yakho igcwele umusa nesihawu, izinhliziyo zethu sezinokuthokoza nethemba ukuthi nathi siyothethelelwa kuwe, sisamukele. Woziningi zinkulu izono esizenzile, sesiyazisola izono zethu, njengoPetros noMagdalena wacecele abazisola kakhulu ngezono zabo baze bazihlawula kanzima. Siyazisola ngoba sikuthulile wena uJesu konke. Sithethelele zonke izono zethu, kuthi ngenxa yenhliziyo yakho ingcwele usiphe inhliziyo edabukileyo negasiya ukuba sincame ukufa kunokuba siphinde sikhona. Sikucela kuwe uyavuza isikhathi ngesikhathi. Nhliziyo ethukileyo kaJesu, wena omelene nabaziqhenyayo, oseduze nabathukileyo, ngothando lwakho akususe ezinhliziyweni zethu konke ukuziqhenya, size sibe mpofu ngokomoya, sibe abathukileyo impela, abathenjisiwe umbuso wezulu. Akusiphe inhliziyo ethukileyo. Udumo lweYise leNdodana noMoya oCwebileyo. Asikhuleke. Ee Jesu, Ndodana kaNkulunkulu, siyayidumisa inhliziyo yakho ethukileyo, sikubonga ngoba usiphe yona yaba isibonelo sethu. Usifundisa ngezwi lakho ukuthi ukuthoba kuyisilungo esikhulu esisiwela kakhulu. Usitshengisa ukuzithoba kwakho indlela esingathola ngayo lesi silungo. Akusithethelele izono zethu, ungavumi ukuba sibuswe inhliziyo yokuziqhenya nokuzikhukhumeza, kanti wenze ukuba silandele wena owazithoba kakhulu, yikhona siyakufinyelela embusweni wakho. Sikucela kuwe ophila ubusa izikhathi ngezikhathi. Amen. Nhliziyo kaJesu ebekezelayo, wena owathwala konke ukuhlupheka nosizi lonke ngaphandle kokukhononda, ake usiphe igrasiya lokuba sivume intando kaNkulunkulu kukho konke okusivelelayo, yikhona kuthi ngosuku lokuthethwa kwamacala sithole umvuzo ngenxa yokubekezela kwethu. Ake usiphe inhliziyo evuma njalo intando kaNkulunkulu. Sizwe siyakucenga. Sivumele ukuthethelela njalo, wena owakhulekela izitha zakho usesiphambanweni, wena usikhulekela nathi ngokuthi Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ake usiphe nathi inhliziyo ethanda ukuthethelela njalo, size sithethelele bonke abake basicunula, sithande abazizondayo, sikhulekele abasihluphayo. Ake usiphe inhliziyo ethanda ukuthethelela. Udumahlekise nendodana nomoya ocwebileyo. Asikhuleke. Eh Jesu, ndodana kaNkulunkulu, uma sisusa inhliziyo yakho emnene ethanda ukuthethelela njalo, siyajabha ukubona izinhliziyo zethu zivutha ulaka, zingenwa inzondo noma zicunulwa into encane nje. Ake sithethelele izono zethu, uhlanze izinhliziyo zethu, ususe kuze konke okwenza ukuba singayifuzi eyakho, ukuze ekuhlalisaneni kwethu nomakhelwane sizame ukuba nenhliziyo emnene ethanda ukuthethelela njengoba wenza njalo wena. Sikucela kuwe ophila ukusa izikhathi ngezikhathi. Amen. Inhliziyo kaJesu emhlophe qwa, mthandi wabamhlophe inhliziyo, yenza ukuba sicwele umzimba nomphefumulo, yikhona siyohlala nebandla labakhethiweyo, sibone uNkulunkulu kuze kube phakade. Amen. Ake usiphe inhliziyo emhlophe. Udumo alubekise lendodana nomoya ongcwele. Njengoba kwakunjalo ekuqaleni, sekunjalo namanje, kuyakuba njalo sonke isikhathi. Asikhuleke. Jesu, ndodana kaNkulunkulu, Mthombo wokucweba, mthandi wemiphefumulo emhlophe, wena owaphulukisa izoni ezingabanayo, zaba izimvu ezicwebileyo zomhlambi wakho. Ake uze nasezinhliziyweni zethu, ususe konke okungcolile kuzo. Ake wenze ukuba ukufisa nokuthanda kwethu kubheke kuwe, kunamathele kuwe njalo ngothando olungcwele. Ungavumi ukuba okunye kwahlukaniswe nawe. Sikucela kuwe ophila ukusa isikhathi ngezikhathi. Amen. Yeah. Page 211. Jesu othandekayo Msindisi wesintu, akusibheke naku siguqe ngokuzithoba phambi kwelathi lakho, singabakho sithanda ukuba ngabakho njalo. Kepha ukuze ukuhlanganisa kwethu nawe kube kuqinile, bheka lokho ukuthi thina sesizothandaza ukujabula enhliziyweni yakho engcwele kakhulu. Oh, baningi abangazange bakwazi, baningi futhi abadelele imithetho yakho bakulahla. Yiba inkosi yalaba futhi abaphanjwe izimfundiso ezingezizo neyalabo abaqembukile kuwe ngokwanguha. Babize babuyele ekuqaleni iqiniso nasekuyeni kokholo. Yikhona Nkosi, yiba ibandla lakho, yipha ibandla lakho inhlalakahle nokulondeka nenkululeko, ube izizwe zonke ukuthula nokuhleleka. Yenza ukuba emhlabeni wonke kusukela emkhawulweni ongaphezulu kuye kugcina emkhawulweni ongaphansi kuzwakale izwi libe linye lokuthi Udumo lwezinhliziyweni kaNkulunkulu okuvela kuye sidluliswa kwethu. Ayibuswe yaziswe kuze kube phakade. Amen. Jesu omnandi kakhulu oluthando lwakho oluchichimayo othanda ngalo abantu lubuyiselwa ngokungakhunjulwa nangokunganakwa nokwedelelwa sizilahla phansi phambi kwelathi lakho silangazela ukuqeda ndawo zonke unganakwa kwakho nokoniwa okwesabekayo okwelekela inhliziyo yakho egcwele uthando sikuqede ngenkonzo ekhethekileyo. Njengoba sikhumbula ukuthi nathi sake saba phakathi kwelezo zelezo ezingaka esesizisola ngazo nokudabuka okukhulu impela, sizimusela esinye sazo thina esesenzekile ukuhlawula kona kwethu. Sikuhlawule thina uqobo, sihlawulele nalabo abasahlulele ngendlela yasekusini, abathi ngokuphikelela enkholweni benqabe ukulandela wena onguMalusi wabo nomholi wabo. Sihlawulele nalabo abathandazela izithembiso bethuthula ijoka elimnandi kakhulu, ijoka lomthetho wakho. Njengoba sihlose ukushwelezela wonke lamacala asabekayo, sizimisele ukuhlawula ububi namahlazo enkambo embi nemvunulo embi, iziyeko zokonakala ezicupha imiphefumulo engenacala. Sihlawula ukuphutha ukusonta ngezinsuku eziyingcwele ngenjivazo eyenyanyekayo owethuka ngayo wena nabacelileyo bakho. Sihlawule inhlamba umbambeli wakho nabapristi bakho abalulazwa ngayo nokuthukazwa kwesakramente elingcwele elingcwele uqobo isakramente lothando lwakho elithunazwa ngokudelelwa ngamasaprileje asabekayo futhi sihlawule nezileleso ezisobala izileleso zezizwe ezimelane namalungelo ebandla owalimisa ezimelene futhi namandla alo okufundisa. Sesithi ukuze sibuyisele udumo loNkulunkulu oluhlanzekile, masethule kuwe wena owayethula uyihlo wena uqobo lwakho usesiphambanweni, oyivuselela kwabasahlulwe. Sithembisa ngenhliziyo yonke ukuthi ngokusemandleni ethu nangokusizwa igrasiya lakho sizohlawula izono zethu, sihlawule nezabanye, sihlawule nokunganakwa kothando lwakho olungaka esikhathini esidlulileyo, kuthi kusukela manje sikukhonze ngokholo oluqinileyo nokuhamba okuyingcwele nokugcina imithetho yevangeli ngokupheleleyo, ikakhulu owothando, sinqande nabanye ngamandla ethu onke ukuba bangabuyi bakone, sibize abaningi ngangokusemandleni ethu ukuba bakulandele. Jesu omnene, siyakucenga ukuba uthi ngokufundiselwa liViko eliCwebileyo uMariya wamukele lesi sethulo sesithambileso. Yiza usiphe leso sipho esikhulu, isipho sokuqiniseka, sibalekele emithethweni yakho nasenkonzweni yakho, sibambelele ngokuthembeka okukhulu kuze kube sekufeni. Ikhona ukuthi ngolunye usuku sifinyelele sonke ekhaya laphakade, lapho uthi unguNkulunkulu uphile ukusa kanye noMoya oCwebileyo izikhathi ngezikhathi. Amen. Usizo lwethu lusegameni leNkosi. Eyenza izulu nomhlaba. Nkosi, akuwuzwe umkhuleko wethu. Nokukhala kwethu makufike kuwe. Siyakhuleka kuwe Kristo, siyabonga. Ngoba Ngiyagoma wena Sibani ngamandla kaNkulunkulu Somandla. Ngiyagoma ngamandla kaJesu Kristo. Ngiyagoma ngamandla kaMoya oCwebileyo. God our Father, send your blessing upon these candles, allowing your children to experience your mercy, your love, and your protection. Be with them to protect, to bless, and to guide them. Makasihlemelise uNkulunkulu, makasivikele, makasikhanyisele lezi zibani eziletha ukukhanya ey'mpilweni zethu. Ngegama likaYise, leneNdodana, noMoya oCwebileyo. Manje-ke thandwa zami, sesizokhanyisa amakhandlela ethu. Let us go to page 216, 216. Inhliziyo kaJesu engcwele kakhulu. Esifuna ukuba eyinkosi ebusa endlini yethu. Sesifuna ukuphila ngalo, sizame ukuba ithina kume lezo zilungo owathembisa ukuthi abanazo bazakuthola uxolo beselapha emhlabeni. Sifuna ukukhipha endlini yethu umoya walomhlaba owaqalekiswa nguwe. Ake ubuse izingqondo zethu ukusipha ukukholwa okukanye nokuzithoba, ubuse izinhliziyo zethu ngokusipha uthando olusishisekele wena, esiza ngokuvuthela njalo ngokuvama ukwamukela ikomunyoni elingcwele. Nhliziyo kaJesu, ake uvume ukusibusisa njalo uma siqoqene, ubusise yonke imisebenzi yethu eyokomoya neyokomhlaba, uqede ukuqobiseka kwethu, ucebise izintokozo zethu, udambise ukuhlupheka kwethu. Uma mhlawumbe omunye phakathi kwethu ekucululile, ake umkhumbuze ukuthi wena, nhliziyo kaJesu, unomusa nesihawu umuntu ozisolayo. Uma kufika isikhathi sokuba sahlukaniswe okusilethela usizi, akusisiza ukuba sonke sithobele intando yakho yaphakade. Abafayo nabasalayo sizakuzisa ngokukhumbula ukuthi kuyofika usuku esiyokuhlanganiswa ngalo indlu yethu yonke, sibonge umusa wakho, situse ubukhosi bakho kuze kube phakade. Izinhliziyo ezingenasici zikaMariya, zikaJosefa ofileyo, umphatriarki odumileyo, sengathi zingakwethula kuwe lokhu kuzinikela kwethu, zisikhumbuze kona zonke izinsuku zokuhamba kwethu. Mana njalo, nhliziyo kaJesu weNkosi. Baba wethu Umkhuleko wokudumisa igazi likaJesu eliligugu. Alituswe lidunyiswe igazi likaJesu eliyingcwele. Manje nangesikhathi sonke naphakade. Wasisindisa ngegazi lakho, Nkosi, thina bantu bayo yonke imindeni nezilimi nezinhlobo zabantu nezizwe, wasenza saba umbuso kaNkulunkulu. Nkulunkulu, wasitholisa igrasiya ngeNdodana yakho ethandekayo, esahlengwa ngegazi layo, sathethelelwa izono ngobukhulu bomusa wayo ochichima kithina. Asikhuleke. Nkulunkulu uSomandla Simakade, wena owanikela iNdodana yakho eyodwa ukuba ibe ngumsindisi womhlaba, wathanda ukutholiswa ngegazi layo. Siyakucela, yenza ukuba sivikele ngamandla ayo lakuphili njalo namanje lapha emhlabeni, size sithokoze ngezithelo zalo zaphakade zasezulwini. Nkulunkulu Baba Simakade, ngiyakunikela igazi likaJesu Kristo eliyigugu, ngenzela ukuhlawula izono zami nokucelela ibandla elingcwele kuzo zonke izinswelo zami. Nkulunkulu Yise waphakade, sihawukele ngenxa yegazi likaJesu. Amen. Sizocela-ke manje amalunga enhliziyo asukume namakhandlela awo ekhanye, abanye bethu siwacime. Amalunga enhliziyo asukume namakhandlela ekhanye. Sicela ukuthi sivule isakhiwo Lindani, esisha. cela ukulindana sithandwa sami. Sicela ukuvula isakhiwo esisha page 80 kwesidala page 141. Umthandazo wenhliziyo kaJesu. O Kristo, ogcwele uthando, siyakutusa, siyakubonga, siyakudumisa, siyakubonga, sinikela futhi sethula izinhliziyo zethu kuwe. Senze sibe izihlangu zothando lakho, sivuselele kabusha ibandla lakho, siguqule umhlaba. Thatha lonke uqobo lwethu, Yamukela izinhliziyo zethu, uzikhanyise, uzicwebise, ukuze ubuse kuzona, kuze kube phakade. Amen. Baba osezulwini, siyakubonga ngokuthumela umoya wakho ocwebileyo enhliziyweni zethu ukuzosifundisa ukuthandaza. Ake wehlisele izibusiso zakho phezu kwalamalunga omhlangano wenhliziyo engcwele kaJesu, azibophezele ukudumisa nokukhumbula inhliziyo engcwele yeNdodana yakho, iNkosi yethu uJesu Kristu. Ake uqhubeke ubafundise ukuthi sisebenzele ukuba sibe lusizo emthandazweni ozothileyo nojulileyo, benze baqhubeke bakhule ekuthandazeni, bathokozise ngempilo yabo. Yenza ukuba izimpilo zabo zidlondlobale enkonzweni ukuze kuzwakale bonke abantu bakho. Konke ukutuswa nokudunyiswa kungokwakho Baba osezulwini ngoKristo iNkosi yethu. Amen. Yeah. May our worship of the sacrament of the body and blood help us to experience the salvation you want for us and the peace of your kingdom, where you live with the Father and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary Most Holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, the Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God, His angels and His saints. Blessed be God.